manje kusimple. Yeah. Wakusho kanjani? Ucazeke nje. Maybe ungangena ngestory nyane esiwane thole senzekile ethola. Yeah, ngiyakuthola nje Yeah. So lawo bala ekasi bongabavami bazofuna ukuthi bona bacontrole wena. Inkinga le. Mara lo wangada angeke ayithune la. Mara le ndawo lezi ezithoba azikho lezi zinto lezi. So akazwa experience. Ushuthi wakayi group. Athi group iqala la. Thole esinye ngasithi lezo. Fast. Awe ngadown ngesinye vele yachaya phanga. Ivaya so vele. Welcome to Kasi Pulse from the streets for the streets. So we are back again, new episode, new people. So my name is Kujo. This is Tanaka. So specti guest day to shine intro. Bangene njita. Yeah, sure. Bafethu lona mabitsela umfana semayibulu umfana sekasi. Fethu since ukubizile imanish. Fake sitshela ngabanzi ngechildhood yakho mfethu uthanda. Intwana ekhulele eKaseti sonke leza vava wabona wavayana after skela since yabo life yecaba yachubeka yini. Sho ukuthi nje yami mina ngikhulele eKasi balibiza imayibulu. Sure. Ngathi isethembisa ngathi lisemitrend mara abaningi bathi lisemitrend vele nje yami angazi. Yeah, ukukhula kwami ngigelezele vele emayibuye primary. Ngajampela ngada eMaphutha secondary school. Yeah. Manje manje awuthi awungitshele ngelife esesikela manje uthi life esikela benjani for wena uyithola. Mfethu mina isikela into engayisho ukuthi like esikela uyazi ukuthi kunjani ngithi mara mina ngifela ngathi like le life esesikela lemi ngiphila isheshe yaphela nje ngoba uyazi ukuthi esikela kumnandi kakhulu ngithi and more especially mawuthanda abantu esikela uyabona udumile ayithola. So vele since uthi kade udumile awusitshele nje kade udume ngani obviously angeke uvele udume nje because of uMandisa. Yeah, isifanele ukuduma vele. Mfethu mina obviously ukukhuleni kwami mfethu mengilezi vele angazi mara mina mangasimi isikhothane mara ukugcoka vele menginamandla understand. Yeah. Oh shoot manje buskapa make sure vele ngeValentine wishing the Valentine ngithi wish vele buskapa bezwakala mafike wena kade kuzwakala nje yami mina mengithi mangivela kanje vele shoot nabantwana kade baphethe too much. Wena kanje mara lapha ngithi uyazi vele mokulezi 5 days obviously mesakhula ngithi. Yeah. 5 days kanjani understand. I understand. Obviously lapha mina ecaleni kwami mangicala ukushisa ngisesentwana encane kakhulu understand. So lezo ukuthi ngithi ngathi mengibashaya mengingabashayi lezo ukuthi umuntu uba nawe fandak ukuthi ayifanda vele carry 50 rand ugcoke kahle iJewish Friday understand. Yeah. Also kade ungabadate kahle babona per certain time. Yeah, nje. Okay, ngiyakuzwa. So manje obvious mawushisa udle istore uyithola. So manje asitshele ama estimation uthi hayi wena ngelanga mfethu ushaya amakhola engakhi grensha. Mfethu lesasikhathi mfethu ukufona mfethu ungafoniwa lesasikhathi ukudala nje ma 2012 ukudala lapha obvious mokule nto ukuthi vele mambonile umbonile esikoleni mayishayile unless mongahlangana naye samebuma eparkini so understand. Yeah. So manje awusitshele ngecrush man icrush engathi ke wena umntana le dala ngimfuna namanje angakamtholi dala ngimfuna umntwana. Manginayo mina wonke umuntu ngimfuna ngimtholile. Awena uyinja futhi. Akekho umuntu ongathanda ngamtholi. Awuyinja straight. Akekho nje. So angitshele since sikuma girls ethola. Yeah. Was it simple ukubathola usase high school or manje? When was it simple ukuthi say my dating noma ngathola 5 zobo grand? Manje kusimple. Yeah. Wakusho kanjani? Ucazeke nje maybe ungangena ngestory nyane esiwane thole senzekile ethola. Yeah, ngiyakuthola nje Yeah. Yabona manje nje mina izinto zishintshile akufani nalapha esikhulu
obvious yabona esikhulu mfethu like isikhathi mongasithuli kakhulu nakhona kugcwele yabona and everyday ubona umuntu omusha so no at least mfethu uyakwazi ukuthi ubone umuntu like mfethu angazi ukuthi ngayibeka kanjani mara into engitshela ukuthi manje simple than isikhulu yeah awukahle sisho kanjalo because umjida sekayathesha thola ukwazi like yabona sikhona izinto okwazi ukuzenza lezi bongakwazi ukuzenza isikhulu yeah nje ngiyaget and the competition futhi yabona ngiyaget so since data man obvious dala data sithola so manje man first ushaye ngeline ye-1 uthi le ukhe wayiringa le line iyabheka ushaye leza ngizezi leza ukuthi ngithe and then awushaye ma pick up namanje yabona namanje straight no yeah intombazana mina ngishili vele iyazibonela nami vele ngithi hayi yabona angisakhuluma ukuthi mina nawe asenzeni asimuncisana ama-sweet izinto zami lezo njaya ngiyawuza yeah okay so since kule game yomjolo ethola usiganyana okuncane man ukuthi kahle ufuze in love faster wena or wena makuya ngawo general ukuthi akuthi yeah nje le inzima ukuyi-answer phela kuyadependa ngithi ukuthi wena lo muntu lo mbone kanjani no like mara obviously most of the time itesishelayo so kade kunale debate nomjida wami ukuthi since kuyitesishela yithi simele senze fall in love cala ethola so kade ngifuna ubone i-open view yakho yeah kahle mfethu umjida uye vele straight uye ungena la ebhodweni ucala into mina engiyibonayo angazi ngawo mara mina le engiyibonayo leyo uyibonayo ngi-experience-ile nje yami understand ngiyakuzwa ngiyaget okay yeah siyakuzwa nje man bheka man sakule part relationship ethola so ungayivumela i-ex lese uba ne-ex ethola i-ex ukuthi isa contacta nomuntu wakhe lese unenyanga ukuthi yabhayiziseka lese yathi baby ngicela ungifakele i-airtime ehiba for instance so ngachubeka nomuntu ukuthi usacommunicate next at para ex ngicela ungifakele i-airtime ngachubeka relationship nomuntu ngeke njami like kumele aze acele ngala mfethu ngoba umuntu wena uyabhayiziseka phela mina ngiyabhayiziseka yeah noma bathi ngiyabhayiziseka njalo kumele angacele ngala you understand maye ngekho ayikho nje yami ex uyapha ngithi manje unani usho ukuthi manje wena umjida namaplan ngashaya iplan sentime obvious thina sikhulele kasi mfethu ukuspin into zethu yazi yeah ngiyakuzwa nje into zokuspend izinto zethu sikhulele kasi sure ngiyaget mara so since uspend ntona obviously angeke uspende kumuntu ungacontribute something kuwe ethola yeah so ungamdate uchero ungakhona ukupheka or ungakhona ukufighta back kuwe you get yeah so yeah mina njalo uchero njalo ne angimfuni nje ungalibambi bho ngimfuni nje because of uchero njalo uchero uzokuspendisa kakhulu nala ngadingi uzopheka wena ngithi wakho upheka angithi manje semathandweni kushithi wena ubamba ibhodo mosuka esipanini ushayela ichera idina makuyidina ekseni ushayela ama-conflicts ama-watwat yabona lezi ama-breakfast bese na enzini nje masikhuluma kahle ahlale obvious le ngijazi ukuthi obvious lento le ejabulisa le 5 minutes ethola sho ukuthi lapho musi ngizogcina sengiwasha nepaint obviously if umuntu akakhona upheka kushuthi nangapho bona manje leyo ngeke nje obviously uchero njalo kushuthi talking about leyo nto le kushuthi wena saba girl or uchero sekas saba hapo nje saba bibo phela bangakhona upheka mara mfethu like awuchero masesaba nje yabene abazi nge-mentality nyane snacks mfethu fana unlike laba la ekas lo ohlala ngala emasababa
nanoma angeza angakwazi ukupheka unezaka yakhe nje understand akadimandi lo la ekhaya akakwazi ukupheka mara bakhona basekasi uthi nabo ba migrant financial grand chero abantu etsho just let them hard to get yabona bazitshela kakhulu so lawo bala ekhaya bongababami bazofuna ukuthi bona ba control wena inkinga le mara lo wangada angeke ayithune la yena wena kahle let's say we relationship kahle nemvumo umfazi abonise ethi hayi njayami bheka man ngithiwa kanti so kahle imele ngibe neplan ukuthi hayi senza ngendlela yami tototi ngavuma mfethu yabona sure mara mangibona ukuthi lana ngathi lento ekhulumayo ngiyayizwa mfethu mara hayi ukuthi manje wena njalo ngathi like wena ucabangela mina like mina ngikwazi ukuzicabangela understand njaya okay mara intwana streetwise intwana uchero sekasi if wena ubhayiseka angahlala nawo ubhayiseka awona sesabafana bhayiseka uzobona uzothanga ihlala nobabana labaya bahlupha ngokuthi balelela abazali understand and loya ukuze like abazali bakhe bakwazi kumele ube something in life manje laba like us baya understand ukuthi hayi ubro akangafokola izovuka izinto zakhe uyabona indoda iyavuka isithintini injalo ngithola so mangiyawuzwa manje uthi umntwana esekasi yaspin ayithola yini angitshele umkhubo u1 uthi yabona le noma ngaba rich kanjani niba ngishiye lo mkhuba lona uthi ngikhulele ngawe ekasi vele ihabit like uthi lingehlezi ngiyenza noma ngaba rich kanjani ngaphuma ekasi mari ngisazoyenza lo mkhuba lo uthini lo mkhuba lo njayami mina mkhuba nginawo njaya mara uyispin yabuza ukuthi ispin kahle ufanele uspina njaya mamela mayo yayi uzwile ukuthi utheni njaya mawuspina akufani nokuthi mfethu mawuspina obvious umuntu ospina uyamazi ukuthi wenzani ngithi mina manje ithi ngibeke so le ndaba yokuspin angiyitholi ukuthi wenzani uspin thina understand ngindlela maybe ungasicazela ngendlela yakho like mfethu umuntu ospina umuntu ophandayo ekasi understand like umuntu ayazi ikasi lonke understand sky nathi ukuthi siyophanda phela nathi ngokwami njaya ngokwami I fair I get so man na question ngingabiza nomjida ayithola let's say bagaya imeter bacova imeter into oqala uzoyithenga uzoyichuna kahle kahle ngale meter bambe imeter njani nayi bona plan ngemeter mfethu ngoba ngiyawuzwa ufiyasi wena umjida ophandayo sho ukuthi yabona izaka le ispendisa kahle imali iphandayo mfethu ayisibhalisi kahle mfethu ngitshela mina ngingaya imeter njalo sure ngeke mfethu vele ngilalelisa sekhona selalela group mina iphelela kuphi nje uthi iphelela kuphi le meter mfethu mina yabona mangathola imeter ngilandi 45 nge-inch angazi ngizosala ngemalini nanoma ngingasala nge350 or ngingasala nge300 leyo 300 ngiyoyidla kusho ukuthi manje yabona ngcono ulale emotweni ntwana mfethu ngcono ngilale emotweni mfethu lezi zinye zibona indlu ngeke uyigugu hambe nayo mfethu sasebancane masikhuluma iqiniso mara probably mina ngiprefer ukuthi ngicale ngendlu before imoto ethwa usho so because indlu investment egrand my imoto moyikhipha yayehla iveli yayo ngiyazi my indlu mangiyakhila or ngiyithengile mina ilo yakhona ngiyikhuphukisa uyayikhuphukisa ne hayi manje le ndlu leya mayingawa izobuyiswa ba imoto nayo if accident imoto si understand accident inhliziyo izobuhlungu maka uzowamukela ukuthi imoto iyachayisa vele imoto iyachayisa vele iyamosheka imoto indlu nje yabiya umuntu wawe afe ngenhliziyo straight yabona so indlu mina mfethu uyabona mawakha indlu ifana nemoto izinto ezizayo after lapho zibhaya ucela ubuthakathi nje and ma wena ngeke wakha indlu uzohlala nobani kule ndlu leyo umncane kangaka
obvious mntwana kule ndlela if uyabona manje kulapho esikhuluma ngale 1 meter le ukuthi mina i1 meter yami mase ngiinvestile kuyindlu kule ndlu leya ngirentisa abantu ethola abantu abazoba magaya something well ngisarenta lapha ekhaya ethola ngenza something ethola wena imoto yakho as long kule BM wathatha ngazi ngabona iBM le olukhulumayo liku Uber akhona Uber Black ubani umuntu osekhaya ogibela Uber Black okwambona phethe Uber Black like us unless kusho ukuthi abekho mara mina ngiyayenza mina ke ngayenza ubani uzigibela ngoba sisekasi nawe ecaba thina obvious labo labantu abama Black banama sport wabo ukuthi mfethu yabona labantu bababiza kuphi obvious ngeke kubize la ekhasi nanoma ungazama sometimes ayizi mfethu like awutholi simple but then mawungaba somewhere kuma Rosebank yabona kulezo indawo uzoyithola mara vele oluthi wama ngani ntwana indlu remote as investment ye 1 million okay 1 million sure ana 1 million manager mina bese ngikhulumela ukuthi ngashayidlana nje ya mina bese ngikhulumela ukuthi into engifuna ukusijabulisa ngayo uya understand nibe right awu invest uba right ezinye sozibona masiloko siyangithi asif manje mara amajito yacaba la ekhasi bathi ushayekile umjita lo uphethelele imoto yakhe manje nje yami-ke uzohamba ngenyawo until uma ungaphatha leke so mtshele man let's say umele choose a life ne would you rather be rich and unknown or famous and broke like abu rich and unknown futhi phela manje ma famous and ubroke ayikho into emnandi nje yami you understand because of my famous siyakwazi okay sharp nangu bro so mara manje makumele manje ukhipha into okuthenga ayikho mara famous yabona baningi nje amesibaziyo la enkasi obvious bakhona lesazi ukuthi laba famous ma abana nene manje ngamani kube rich mara ngingayaziko sinjalo so through lo richness lo ufuna like yabona man example ngisho uhlala libo maybe uMpumalanga la indlu yakho iwanda esigangeni la or indawo esekuya lebo bakasiwazi ethola ngisho waterfall lebo indawo ezinjalo seduza nekhaya ethola ngamani ngihlale la mfethu ngiwani khona le mara le ndoda uzithandela utshwala ndoda uzophuza nobani le mamela ngithi phela mawune mali mfethu awufani nomuntu onganamali you understand yabona manje mina nginamali utshwala ngiyabuthanda na ngiphuzele endlini ngiphuzele angithi baka wathi ngaba rich utshwala ngeke ngisawuphuzela ngaphandle ngoba ngizobe ngifila ngathi angikho safe la so that's why ngithi ukubloma la kungaba grand for me because of my utshwala ngizobuthenga uhlala endlini ngiphuze kahle njengomuntu orich maya ngikho rich fana njengalesele kade isho ukuthi bathini ukuthi maybe uyabo sohlala la and ukhulele ekhasi do you think bangatheka kasi out of you angithi obvious ukhulele ekhasi segazini ukuthi mina ngimuntu omsindo mfethu ngiya kulalwa vele ngeke balikhipha ikasi obvious kasi kusho ukuthi noma ungale as long unujwayela ukuthi thina baba as long uthenga utshwala ngibiza amajita siya the weekend sizokhala yethola mawucaba ukuthi if kudliwe inyama sinenyama enhloko awubrawa inyama yayithola into engishoyo ukuthi angiboni ukuthi noma ungaba yimillionaire ube yini lezo zinto lezi angiboni ukuthi bangazikhipha kuwo yayithola so kuzoba nzima ukuthi wena umjita enze just life yanga ma ungazithola lezi zinto angithina ngala kuba nobani ubusesigangeni la angathi uyaphuma uyothenga igawulo mfethu sometimes it's not like uhlala waya ngala uyi-1 ngiyi-1 uyaphuma la uyothenga isikophu igawulo understand sure uyenza ibra uyi-1 yayithola yonke into oyifunayo ikhona endlini and then ngifana ibrayi endlini bayenza mara le brayi esendlini awuenjoy ibrayi njengalema if sethi senze ibrayi njengamajita yipho enjoy most
Angithi manje asendlini nemithetho nje yami. Manje wena uchaza izinto eziphuma endleleni. Izinto eziphuma Yeah. Yasendlini nemithetho. Yiphi imithetho? Inyama akakavuthwa. Uyabona? Mara la emajiteni mawungathi uyithi wayithi kancane wayibona ngathi iyasha nyana uyakampula. Endlini ekukampula yabona. Amajita ayokubulala phela uthi akusange ukhetha inyama thina sibili. Mfethu vele. Angithi ma uyayizwa. Sidli. Mara yacava nawo brayile mfethu yayicava lento lokuthi ithi ngiyayitaste. Itaste lo akupheli. Into okuzayo vele uthi hayi nale ithi ngiyitaste futhi. Ngathi ayibray kangakahle. Nale ithi ngiyitaste futhi. Yeah. Yayithola. Hallelujah. So mangitshele man. So since ngiyakuza ukufuna cheese esithola. So let's say ngiyaphila nje yayithola. Yeah. Is it possible ukuthi ngithole soft life or inkulumo ezivaya kuma social media lezi? Possible nje. Maria ngokuthi wena usiphathe kanjani understand? Sure. Lento labantu abaningi bayayisho ukuthi possible ukuthi mfethu kusasa ube umunye umuntu uyabona. Makuthi manje thina kunzima ukuthi mfethu asina discipline. Yabona masingaba ne discipline njalo sonke singaphila kahle. Into esinganayo I discipline. Yeah. Mara le possible. Ayayizwa nje. Man since uri nge discipline man. Sitshele man guideline nyane one ukuthi ama biggest financial lie ane ukuthi wena ayikho le mara wena say I believe ukuthi le ikhona vele. Angazi ukuthi ayithola le question. Understand nje yabo. Uyayithola nje angibuza nje. Awuzoza kahle sizwe. Abona since uri nge discipline. Yeah. Ayithola. Obviously discipline most of the time let's say abone kasi discipline mele sibe nayo ezanga. Yeah. Ayithola. Yeah. So ngishayine ngebreakdown. Ayithola. Ehlangana nezaka phakathi. Which why vele sihlangana into ekanje. Yeah. Ukuthi ayikho mara wena admit ukuthi hayi lento le ikhona ngingashayeka grade. Yokuthi discipline ibuye. Yeah. Like more why abantu basekhasi bangana discipline. Yazi mayinjalo njalo ne. Abantu ababhaba la ekhasi. Like ekhasi shaya into eyi1. Utshwala mfethu. Mara nasendaweni ezithosi utshwala buyashaya nje. Kusho ngiphi indlela? Yeah, endaweni ezithosi buyashaya ne. Mara kufana nala ekhasi mfethu. You understand? Ukhumbula ukuthi ngeke ufanise ikasi nendawo ethola. Indawo yeah. Ekasi wena everyday uyaphuma la ekhaya, uyaphuma endlini. Uye estradini. Kunomunye umuntu ohlala somewhere akaphumi. You understand? Uyakwazi ukuhlala amaviki angaphumi. Angatholakala. Wena into oqala manje ungathi manje ufuna ufuna ukusave maybe 500 for le weekend. Ungaphuzi. Ekseni uphume uye emakuleni. Ngabe u3 uye emakuleni uthi othenga isini. Ohlangana nomuntu aphethe amabhi yabona. So bana lento ukuthi hayi man nami nginemali waye ngingathengi inyana 12 inyana ngiphuzi. Uyazi 12 maye ngaphela vele imali mase sekhona eyami le mali. Ayikho umuntu ozokutshela yebo. Yeah. Angiyakhetha. Yeah. Mara probably leyo nto lesengena through show off ethola. Mara obviously good discipline. Yeah, yangena because thina vele isara mayingena nje singasho ukuthi akusale yami ngikhipha 1000 ebiya. But at the end of the day ngikhipha yonke 7000 etshwaleni ethola. Yeah. Because abangani bathi ntwana sima Sophie. Yeah, bona lento le. Yeah. Masofe vele ngiyaswala. Yeah, uyaswaba. Ethola. Ngapho bona abantwana. Yayibona into ongitshela ukuthi ikasi mfethu. I discipline vele ya. Sikhulela khona mara alikho grand. Ayithola. Yeah. Since silinga ngegroove man. Sitshele ngabanzi ngegroove man. Sitshela ngama chronicles akhona into evayayo kuma groove, into enhlangana nazo. Ama groove atop ucaba ukuthi lana yazi yabuya never disappointed ukuthi that ngadvise so man. Since azangazama Uwe groove. Yeah. Manje ngifuna ukuzama manje wena since umuntu nabantu obvious connection. Yini emele ngiyenze, yini emele ngayenze. Yeah. Ama groove atop ethola. Into ehlangana nazo egroove uthi hayi imathatha. So yeah. Mfethu yabona igroove nje yami. Imnandi nje yami. Angithi sikhuluma ngalawo amakhulu nje yami. Hayi lawo lezo zikhulumayo ngithi. Beka man. I break it down shela ukuthi hayi kunendawo esona so
le ivaya kanjani sikhiphani kahle kahle sonke istory sama groove man Angithi ngizokutshela ngale lezi ezingizambile Yeah. ezi top sure uzoqala ngeSpring Fiesta. sure Spring Fiesta Silver instrument. eBoxburg waLotus. Spring Fiesta Mm. la event leya mfethu yabona noma wathi awuphuzi utshwala or I like nanoma ungaphuzi njalo mara esilongo waya lapha angithi la khala khona ispeaker ebusuku se groove yeah wena uyaphuza uphuza ngithi njalo Mm. yabona lapha eish njalo kumnandi lapha lapha ziyabuya lapha Zibuya nga. futhi like Bantwana, mawusangena lapha 40s, into esichazayo vele groove yi1 Mm. yabona mangaba nabucheka aba nice abahle abamhlophe futhi Okay. laba abamnyama nje Yini babona ba-fresh laba mara yazi bethu cheko fresh omhlophe Mm. la emini skirt Mm. nje miyadlala nje ufuna uzibona sewubona even if awumbambi yabona just for ukuthi hayi amehlo at least Ageza amehlo, yabona yeah. yeah hayi Ngiyayithola, kakhulu ngiyayithola. So mina kahle. kahle nanoma ngingabuya vele ngiyi1 anginandaba njalo ezilongo ngibona ukuthi Uyendaweni ya. yeah I understand Mm. ngijabulile music more grand yonke into may sharp security sharp like ungayi endaweni yokuthi mawufika kuyalwiwa yabona bayakutshontshela yabona yeah phela bosaringa babachubeka ngifuna ukuzwa ngabanzi kuneSpring Fiesta kunami Hey. uvayani baba ngathi ngokuwena umuntu nama groove la usikhasela kuphela nje mfethu lapha nalapha yabona mina ngegroove lapha nalapha maybe kayi3 yabona or kayi2 sometimes 1 iya ngama event ukuthi avela kanjani angithi maya kusithi siwa hosta yeah obvious kumele simele abantu bas plug yabona but then into engayisho mina ngeSpring Fiesta ukuthi hayi si top ngoba like sinezinto ezibhala lapha i-stage zalapha zi6 kunama international guest you understand sure ngapha kunama i-sponsors zabo ziGrand Metro FM ama SABC1 like i-live event live ngapha iduze nani Orcham yabona and into eshaya kakhulu lapha mawuthi uphuza ipi iyadlula straight ibonela lasho ukuthi mawungabambili ije waphosela leyo ungayishaya straight ngiyakutshela njalo man ngayi top 5 yakho man Gresha phe uthakona ama event. yeah applied top 5 sure leyo inzima ne kahle kahle mengafuni kuba ukuthi number 1 yini number 2 yini mara mengingakubalela ukuthi event esona so uplan eso yabona mara ukuthi ngithi le number 1 angifuni ukuyibeka kanjalo Afika usigaya ke 5. 5 top 5 one man show Mm. Cotton Fest Friends of Amstel Spring Fiesta shot yokugcina Le uyibali. best of the both worlds yeah lama event ay5 ngiyakuzwa man uthi ngi one man show man mfethu yeah since ngumuntu ne social media uthola ngena da ngike ngayibona iflyer nento one man show bayani one man show sikhiphani one man show ke Gresha yenzakalani ngoba hlezi ngibone ama poster akhona flyer left and right wonke umuntu uringangani manje ngoba mina ngivayida angifind out ukuthi yini one man show Gresha ngoba ngiyayizwa icala ngayo lendaba hayi one man show mfethu enye event la eKasi ethembisa e-street line eMuthu Park shukuthi le event leyo hosta Shims yabona oh yeah DJ Shims yalizwa leka so ujwayele ukushaya nge-25 zaka December vele yabona biza ama artist like kube nabantu kube kahle so le event leya akusi like event ukuthi manje sengathi maybe angazi like angunderstand kahle ukuthi ngathi mara la event leya event inkulu nje into inkulu ngakhona la kugcwala kahle yonke into yalo mjida lo one man show iGrand isecurity yabona yonke into isound like Abantwana abamhlophe obvious lapha yabe and manje one man show ishanga ukuthini akusithi abantu bala eKasi kuphela sizayo bakhona abantu from Masowethu Alex Pitori you understand ukubonisa ukuthi like event eGrand like kuza abantu abafair nakhona nama artists azala apply yabo yeah
Mawuthi ama-artists blind guy nyano 2-3 nyana yabo. Obvious mfethu uyawazi ama-artist blind. Angwazi ndoda ufuna wena ungithiphe yona. Yabo. Ndoda wena ubani ungathi ublind. Grand. Angaze ngembona le ntwana yami uyangistana angaze ngiyibona la. Uyangistana akekho. Iyo blind for mina. Omunye ubani? Ayekuphela. Ngihamba ngakuphela. Wona ithi njalo. Mina ngifollow i-hip hop mfethu. Uhamba ngobani ngipho maybe kwafika la Kwamisho. Ubani? Mina ngiyakuthipa mfethu azange avayi. Angithi mina ngitshita mina sithize. Ngizokutshela ukuthi elike abakhona. Sure. Mina ngitshele abayithunyana bakho bagcwalayo be-hip hop. Ngitshele ukuthi hayi vele nabo bakhona sometimes kwenzakala. Mina ngifirst Nasty C no-Reese. Labo mfethu bagcina asashisa la mashita. Asashisa mara ngisho ukuthi mina since mina ngihamba i-one man show akazi baba khona ku line up yabona. Mina bangikhuluma ngabantu ababig ngikhuluma ngabo Phori, Kabza, Kevin Momo, abantu abangathi banamandla, Major League yabona. Ngike ngalizwa le gama. Naye uShimza vele amandla. uShimza uyenzani no yenza ushaya music enjani? Uyenza. Ushaya house uShimza. Ushaya house. Umthisha wase wada ne producer lana la I feel. Since sikhulumile man ngegroove ngendawo mina ngifuna ukucaba i-experience yakho from first time yegroove ethola awazithi intwana ethola Plena kanjani Plena Yabona mina first time ngegroove njani ngegroove ungathi la kunabantu maybe more than 6,000 bengifila ngenye indlela nje like mengijabulile ne at the same time ngifila ngathi hayi like angikho safe ngathi ukhona umuntu ozofika adubule lapha yakalahle ibomb like mina or ulahleke angithi ngilahleka understand or ngivele ngiblock ebantwini so ke wabona sometimes udaba ukuthi ubona abantu abaningi and ujabule kakhulu ne sound wekhala ngakhona isanokudaka ungakaphuzi understand yazakala. So man phela thina yabo mina ngayi group man mara mostly itori zokuthi hanto masiye groove lapha ziyabuya kuyadliwana ayithola isikhala yabona ekanyaweni ayithola uthatha noma uthatha noma ubani lapha uyomvalele television ayithola shenze ukuyenzakala ngoba kunama-video atrendayo la abantwana bayenza lezi zinto lezi ayithola is it highly possible ukuthi yenzeke nawe kanje ayithola experience enjalo mina akazi nje like nokuzibona vele straight kahle lezo zinto zenza kula ma event lawa vele angana order understand angana order kanje like la ugcwala khona abantwana abancane kunama security understand like kuhlangahlangene nje like into elapha hayi yabo mara le ndawo lezi ezithopa azikho lezi zinto lezi so akaza experience ushithi akayi group athi group icala la thole sinye ngasithi lezo fast awuye ngadown ngesinye vele yachaya phanga ivaya sove mina ngifuni le amara ukrend uzobuya la umjida sekakhohlela ngacedi yenzakalani nto yeah amara fere ngabu so man awutshele ngama relationship mfethu ke awahamba ngakhe lapha egroup ngoba obvious uthi wena ngayi istory yasithana obvious sikuhlanyisile ke awahamba ngakhe la vele manje uphusha ngakhe manje ngisaphushi next manje yabo ayisekho la mara obvious mawusetshwaleni mawusegroove nje umuntu ngambamba ne mawungambamba ngalezo ukuthi maybe uthi ubuya nayo something just ukuthi nexchange ama number and then indaba izosuka from lapho mase nibuyile kusasa nigrade so mina kahle ngenza kanjalo lezokuthi ngikwazi today then yabona same time saba lezo ukuthi ekseni manje kuzofunwa ama 5,000 mina imali ngiyazibona so uthi man awusekoda manje uthi igone boy manje no gone boy ngisho ukuthi manje ngithatha i-break nje mayikuthi like bakwenzeni asitshela istory ndoda usho unazo istory vele uthatha i-break uthatha i-break uthatha i-break mfethu yakhathala mfethu obvious ukhathaza yini ba
Ibo labantu bayakhathaza nje yami. Bayakhathaza. Akwenzeki uzukhathale ndo. Hayi. Awutshela ama-viewers. Nawe yazi. Mina lo mntwana 1-2. So yawutshela uhamba noChero Groove Church Girl. Church Girl. Yeah, Church Girl nje. Why wawungahambi naloku ukuthi every Friday uthi baby masambe sonke Groove. Yiyo le engingayifuni. That's why ngithi Church Girl. Phela phela mara i-church girl izokubhayizisa phela. Ngiyacaba ukuthi manje simjida vele inkonzo sekamlini ethola. Manje uzitshela ukuthi hayi what before marriage. Ngeke lezo azikho nje. Masiya kulo mntwana wasesontweni. Mfethu uthi udedicated ngala mfethu. Never more. Le ayikho nje yami. Kahle small word. Yeah, like le ayikho. Ngithi wonke uChero osontayo akayifollow leyo rule. Ngoba manje masikhuluma nge-church girl asikhuluma ngoChero ukuthi uye esontweni because abazali bathi hamba esontweni. Ngivaya esontweni noma bangazali iroko linga. Abayifollow labantu. Abayifollow basicare abantu. Sometimes na yazi usanokwenzani. Sanokukutshela so vele straight ukuthi hayi vele ngeke siyenze vele ngoba kusona so. Mara wambamba kahle, wamjabulisa kahle. Mfethu. So wena uthi kuya nge-touch yabo ukuthi kuya ngawe ukuthi wena mfethu izinto zakho zibeka kanjani yabona. Okay, ngiyakuzwa. Okay. So mfethu manje ngiyakuzwa ngithi break le ndaba ye-break manje nomjida mfethu ayibambi kahle e-break man. Mfethu hayi unakhetha yini decision ecine ukuyenza ukuthi hayi man. Ithi lethi labantu bagaya e-break kahle kahle ngiphume ngomantombazana. Inkinga manje nje labantu bayahlupha nje yami like mina mfethu. Mfethu like bafuna yonke into mfethu yabona. Yeah. Angithi yonke into like usho kanjani ngoba vele kumjolo vele you have to give something. Ngijabulise ethola. Ngesikhathi ngani ngithi yaza ngithi. Manje uyabona mfethu mina izinto eziso seziyangikhathaza ngisazifuna. Mara umjida uthi uhlomba nabantwana basesichizini uthi already lona izaka yakhe. Akasangihluphe. Why uthi bayahlupha already lona izaka yakhe. Obvious into ayifunayo yasikhandela le. Yaziyenzela yena ngokwakhe. Into angayifuna ukuthi hayi man lesibaya ama-date ethola. Yeah, shama outfit afanayo. Already ushaya into nayo nami ngishaya into nayo. Ibhili so separate ngoba wesichizi bane ngqondo ethola. Yeah. Why ngayicabanga so vele. Why uthi bayahlupha laba ngoba wesichizini ngoba umskima basesichizini wena musa. Angazi njani just wasesichizini mfethu like kuna something ngabo like mfethu la uChero ba green kakhulu. Ini red flag man ngiyakuzwa ukuthi ba green ini red flag ni green flag yabo. Baba sesichizini. Yeah. Red flag yabo. Yeah. Nje labayane. Yabona red flag yalabayane. Ilento yabo kungawasha amateki nje. Leya vele washa amateki. Leyo kungawasha amateki yona asali mfethu kuyesichizini mara iteki yona. Ayiwasho mfethu understand. Yeah. So i-green ngawithini? Green. Green. Asuse le imali ukuthi hayi already bona abanizaka zabo vele ethola. Bayagaya. Ithini i-green ngawo? I-green ngawo. Yeah. Nja yami. Yeah. Angazi ngakutshela ukuthi mara khona into efrustanayo ngawo ithini mfethu ngitshele. Ndoda like mfethu la uChero labaya. Yeah. Like bane respect. Into ngakhuluma ngayo leyo. Ngitho. Ngiyakuzwa nje. Yeah, sikho sana ama question for mjida. Ngiyabonakala labantu. Yeah. Sure. Yeah. So yeah man. Sabe mjida zoza question. Ayithola. Khona ni question engihlangana naye la eBelasini. Ayithola. Angazi zoba njani. Yabona. So man, awushaye yini body count yakuthi. Mfethu angiyazi mina. Angiyazi ngibali. Uthini baba? Ngibali.
Nengiba. Hayi ngiyakuzwa nje. Yo baba shaka question. Ithini question ba? I-question yami ngizokushaya i-question vele senze sale sizivala ngeshow yethu. And mfethu funa usika i-honest answer yakho ndoda ngoba wena since ubalekela ama-question wethu wonke. Yasi. Kwamjolo kwathatha ubalekile ndoda. Uyayithola? Sure. But I feel singene kuyo. Ngoba kade sengikhohliwe wena ngoba kade sengibhizi kakhulu. Bheka man. Let's say mina nomuntu wami siyami, ayithola. Siku relationship. So ngitshele indlela le ohandlela ngayo ama conflict relationship. Hayi lo mbuzo loyo nje ayamaya. Loyo wona mfethu. Ithini indlela? Ezabantu abayithiwa ngizingeni. Obvious awusingene. Mase ngithi ama strategy. Into onga advise umjito akayo mfethu ubona. Ninkinga neso mina no madam asakhuluma ayithola. Ayuthi asakhuluma ne sakhulumisana. Just net siliwe ngento naso. Ngoba uthatha madam siye mall mina ngathi hayi ngizoba busy nani. Madam hayi manje ayithatha ayibona. Yenye indlela uthi ngathi mina ngathi ngiyahala so ayithola. Obvious mfethu uyazi ukuthi ayikho into ezulu ukulungisa ngithi. Ngitshela indlela lezo baba. Ngayilungisa kanjani? Niyahlalisana phansi angithi nakhulumisana. Sure. Yeah, fair. Yeah, na kahle isunule question ayithola. Uyiphethe ifone yakho? Nice. Hayi fair. So like i-question it if waboshwa ndoda. If waboshwa. Uphi umuntu osingafonele no angabamba ifone. Yayithola. Ungayibamba ifone athi akusi. Na umjito wami ufonile. Kwenzakalani? Umuntu engamfoni. Ayibamba ifone. Imajideni awubheka la. Imajideni or cherry anyone. Inyawo thiyami urasta. Asimzame lasibona ukuthi uzoyibamba. Awuzoyibamba. Ayifike ukuthi angayibamba. Bakele ngasemayikhini la ethola. So valelile kanjalo impela ayithola. Ayiferi picture ukayidropa pictures in show. Iyacaba mase dropa sithini uyazi. Sishaya kune isinokeni quote esishaya ngaso from the street for the street. Manje soyikhuluma sonke soyikhuluma sonke Gresham. Same it. Let's cut. From the street for the streets. Yeah. Ayithola. Let's cut. From the streets for the streets. Where